siyabonga kakhulu, sibonga ukukhuluma kaNkulunkulu nasemini. Bangcwele sesizoya enkonzweni yomnikelo. Sizoya enkonzweni yomnikelo bangcwele. uNkulunkulu wanikela ngoJesu indodana yothando lwakhe. Thina lesinikela uNkulunkulu ngesinakho lokhu uNkulunkulu asiphe khona. uNkulunkulu siyabusisa sizazi inkonzo yomnikelo ngalesi sikhathi. Mase siqedile inkonzo yomnikelo sizobe sesicela umama uNdlongolo ukuba sikhulekele asibongele umnikelo asibongele nezwi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyobuka mina ukuthi kukhona mali lapho umnikelo. Kodwa nje asinikele isithelo esinje. Ngixolisa kakhulu bangcwele ukuthi senze kwafika ukuthi sithole late. Sizozonikela ke bangcwele ngomkhomo.
Ngiyabonga ukuthi wena wedwa, wena usenze umusa kwasikuthi nakule ndawo ngale ndlela ukuzokhuluma phakathi kwethu amazwi aphilayo. Siyabonga mabotho namandla wonke ukuthi asihlalelangize. Wena ukhulumile ukuphila nethemba, ukhulumile amandla okuqinisela, okuphikelela, ukubelezela nakulezi zinsuku nakulesi sikhathi. Siyabonga mabotho namandla wonke ngomthwala wakho omthwalile kuba uzoba ngaye. Sedlula kuye sikuba wena sithandile ngale ndlela endaweni yakithi. Sikunikeza udumo sithi mananjalo-ke sisuke kuwe wena uthembanga amasu ukumxoshwa nokumxoshwa. Ukhuluma ngale ndlela ukuthi ngokubazi abanga bakho nakule ndawo yasenu. Siyabonga babotho namandla, qhubeka xhwalise njalo, mgibele njalo, babona manihamba njalo zilimi izizwe hlaba wonke ubemezela ngokubuya kwakho kusondele. Siyabonga ngosentambama, khulume kahle inhliziyo yethu iyathoba, iyajabula ukuzwa ukukhuluma, ukuphila nethemba nokubebezela ukuqinisela usubuya kunothi ulande ibandla ngoJesu.